yePetro, awuntocele nkosana. Bathi ngibani? Bathi unguJesu, Mesiya lo oyingcwele. Bathi nginguJesu. Wena uthi ngibani? Nami Nkosi ngisho njalo. Ngithi unguJesu, Mesiya lo oyingcwele lolungileyo. Imadvoda, ngiyafunga ngiyaqinisa. Lakini, tawuthi iphuthe lingakhali kathathu. Khona umuntu abesangiphikile. Futhi-ke naku lokunye. Siyethi nje nani la, mina nathi ngimacile. Khona abangithengisile, ngemanani aphasi. Manje Judas nePapa kusiwe, angisho ukuthi watatazela nje usolala. Lona nengathi nangifaka sandla naye la sitsheni. Ngishayisana. Nguye kanye uTamtheni. Manje Petro ngokugeza inyawo isibuka, ngale phasi emzili.